Sikubingelele, sikwamukele mbukeli noma mlaleli lapho ekhaya, emakhaya ngamakhaya, wonke umuntu obukele le video njengamanje. Kanti-ke uma uqala ukungena kuleli page lala ekhaya, sicela ucindezele u-subscribe, ukhomente, ushere futhi le video lena. Elami-ke igama nginguVelenkosini wakwaNdlovu, kanti-ke esingena nazo manje zithi akasekho emhlabeni uSinenhlanhla Mbokazi walaphana eKwaMthethwa eMpangeni endaweni yalaphana-ke eMbambe. Kanti-ke kuthiwa usisi lo ubulawe yisoka lakhe lakwaKhumalo igama lalo okunguNdumi. Isihluku asenzile uNdumi wakwaKhumalo ukuthi ugwaze wabulala umama wezingane zakhe. Batholakale bobabili bedindilizile endlini kaRondo. Kanti-ke uma ngabe kuqhutshekwa besilandisa ngodaba kutholakale ukuthi umlisa lo kaKhumalo ufike wagwaza umama wezingane zakhe waphinde futhi wase egwaza ngesihluku izingane zakhe ezimbili. Uthe uma eseqedile ukubagwaza ngomese wayeseyazilengisa naye phezulu. Umbiko-ke otholakele ukuthi kwamanje akukaziwa imbangela yokuthi kungani lo mlisa enze isihluku esingaka, kodwa-ke basaqhubeka bayaphenya. Ngokuhamba kwesikhathi uma kukhona okunye esikutholayo sizobe sesikulandisa-ke mlaleli lapho ekhaya. Sicela usubscribe kule video.